Isigcawu sama-22 sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Kusembo endlini yangenhla emsamo kuhenqwe ngesihenqe esikhulu esimhlophe ngale kwaso uZolile ugonqile wazivalela nezintombi ezimphelezelana. Uqhamukile njengeqhikiza labo ulokhu engene ephuma ebanikeza lokho abasuke bekudinga njengoba bengavumelekile ukuphuma nje ngaphandle uma beya ngaphandle. Njengamanje uhleli nabo uyabayala njengoba bedla nje. Ningakhohlwa ukuthi anivumelekile ukukhuluma nabafana njengoba nigonqile nje. Leyo nto izonedlulisa ngokuthanda isilisa kanti nisebancane kabi. Okwesibili, ningadli noma yini eninikezwa omunye umuntu. Imina kuphela onelungelo lokunikeza ukudla ngoba hleze nize nidle izinto ezingalungile. Akusibona bonke phela abantu abathandayo njengoba kuyilo mcimbi nje. Zivumi intokazi ngamakhanda kubonakala nje ukuthi izwi leqhikiza lingebuye lilambatha. Dadewethu, ikhona indlela yokuthi noThabile abe ingxenye yentombi ezingizima zisile. Uwomunye wabangani bami. Bengingafisa ukuthi ngime naye emcimbini wami omkhulu. uZolile eshebheka phansi. Akuselula weZolile ukwemukela icela evela kuwena njengoba sekukaningi wenza izinto ngendlela yakho kanti ufuna ukufeza inhloso zakho. Nami ngingafisa impela ukubona lo mntwana ema nawe. Kodwa njengoba engiwakubo kwaleli sokana lakho nje angisamnambithisisi mina. Uqhamukile aqaphela ukuthi uZolile akakazadli. Ngikhuluma nje awukakazudle selokhu ufikile awukakazudle. Angazi noma ufuna ukuwela isigcaweni yini. Inhliziyo yami emnyama ngithanda ukudla. Manje ucabanga ukuthi singayivula ngani ke emumva? Mhlambe singayivula ngani nje kanje? Udade uqinisekile ukuthi kungayiphutha kuba khona kaThabile la. Ngiyacela ngokuyithoba Mkhize omuhle. Kubalekile ukuba abe la. Sasithembisene ukuthi siyomisana ememlweni yethu uma sesemula. Ngiyazi nayo uyafisa ukuba la. Ukuthi nje akabange salithola ithuba lokungibona ngaphambi kokuba ngingene la. Ngiyacela dadewethu. Kufanele futhi phela ngalithola. Ubezolithola kanjani ithuba useThekwini uhamba umpampatheko uhamba uma kuhle kwengane engenasimilo. Awuvusiphoxile Zolile. Awuvusiphoxile. Ngizizwa ngizenyeza nje ngawe. Yeke ukukuthanda kababa. Ngiyaxolisa kakhulu dadewethu. Ngiyaxolisa nje ngokufaka umndeni ehlazweni. Kodwa ngiyaqonda ukuthi aninalo ulwazi futhi ngiyaniphinde nibe nalo. Ngicela ungihlelele dadewethu ukuthi uThabile abe la. Kubaluleke kakhulu. Idla ukudla qala. Idla before ngaphambi kokuthi ngizwe yonke into oyishoyo. Ngiyacabanga ukuthi ukufika kwakhe kuzongikhulula emoyeni. Kungivule nenhliziyo. Hleze ngidlo mesefikile. Uqhamukile asukume athathe lokudla kaZolile aphume nako. Abizwe komfana akuyalela ukuba kuphuthume ngaphesheya kufike kunikeza abazali bakaThabile incwadi ebicela ukuba uThabile ezongena emgonqweni. Emveni kwesikhashana efikile uThabile uqhamukile uphinde wafika esephethe leso sitshe esinokudla abehambe nako. Mantuli ngizokubuyela nokwakho wena Zolile ibudla la. Uqhamukile aphinda aphume. Ekubuyeni kwakhe uqhamukile kuda komamathe ngesikhathi eqaphela ukuthi uZolile noThabile sebeyokuqeda ukudla abekuphakelwe uZolile. Mantuli ingani nakho nje okwakho ukudla? Hayi kulungile dadewethu. Sengidlile ngasutha. Bengimsiza nje ngoba ethe akabona ukuthi uzoqeda.